Ngiyabingelela bazalwane emseni kaNkulunkulu uLesine omushe lona okhulumayo ubaba umfundisi usithole endaweni yase-Emelo. Ngibonga ukuthola-ke leli thuba namhlanje endizeni lokuthi ngizoshalela abazalwane izwi likababa uNkulunkulu ukuthi sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini kithi, ufunani kithi. Ngibingelele ubuholi bonke obukhona ngokuhlukahlukana kusukela ekhanda kuze kuyofika ezansi. Ngibingelele nje ibandla lonke likaNkulunkulu namhlanje endizeni. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi uNkulunkulu usigcinile wasenza kahle ukuthi siphinde silithole leli thuba lokuthi sizozwa izwi lakhe. Izwi lethu elanamhlanje besizolithola it's Genesis 8 uverse 20 and 21. La sithola bazalwane uNkulunkulu udala izulu nomhlaba. Uma kadala izulu nomhlaba udala uAdam noEva. Uma kadala uAdam noEva uyahlukanisa uNkulunkulu ubumnyama nokukhanya. Uma kahlukanisa uNkulunkulu ubumnyama nokukhanya, lithi iBhayibheli kuba nesivumelwano phakathi kukaNkulunkulu noNoah. Kuba nesivumelwano phakathi kukaNkulunkulu noAdam noEva. Lithi iBhayibheli siyanda isizwe, uma sanda isizwe uNkulunkulu sekadalile. Uma sibheka lapha kuGenesis emuva, lithi iBhayibheli bayaqala abantu bayaganana, bayathathana, bayashadana, bayalobolana. Buyaqala buyanda ububi babantu. Uma buqala banda ububi babantu, bandiswa ukuthi babandiswa izinto ezazikade zenziwa ngabantu uNkulunkulu ebekade angazifuni. Uma angazifuni uNkulunkulu, lithi iBhayibheli sekwandile ububi babantu, sekukhona konke okubi uNkulunkulu lokhu ebekade engakuthandi okuyisinengiso emehlweni akhe nasebusweni bakhe, nawukuthi futhi abantu abasamlaleli uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu u-introduce uzamqolo. Uma ke-introduce uzamqolo, lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyabuka, akathathi nanoma ngabe ngibani isihlobo sami. Lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu ezo-introduce uzamqolo uthatha uNoah. Uma kathatha uNoah, lithi iBhayibheli uthi kuNoah, Noah, ngifuna ukukusebenzisa kunento engiyithanda ngoNoah bazalwane. Kuvuka inkonzo yokulalela kuNoah uma uNkulunkulu ambiza. Le esalayo manje ukuthi inkonzo yokulalela ayisekho kubantu uma siphila emhlabeni. Kungaba isemabandleni, kungaba isemakhaya, kungaba isemisebenzini, kungaba yikuphi la siphila khona singabantu. Inkonzo yokulalela seyalahleka. Elizothi iBhayibheli uthi uNkulunkulu kuNoah, Noah, ngifuna uhambe uyotshela abantu ukuthi yakhani umkhumbi ngoba nginesoniso uzamqolo. Isizathu sami senza ukuthi nginesizo uzamqolo yingoba abantu bonile ebusweni babo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu kuba nama-instructions uNoah amnikeza wona nezinto uNoah kufuneka ayisebenzise ekuthenini azokwazi ukuthi akhe umkhumbi. Lithi iBhayibheli uNoah watshelwa ukuthi ufuna ahambe ayothola umuthi okuthiwa igofera. Sekalithola igofera, lithi iBhayibheli uyamtshela uNoah, uNkulunkulu uyamtshela uNoah ukuthi Noah, solitholile igofera, ngifuna ukuthola ikolitayi besihuqa ngalo umkhumbi wenzela ukuthi uma ngizonisa uzamqolo amanzi angangeni emkhunjini. Uma uNoah akuleyo process leyo, lithi iBhayibheli uyamtshela uNoah uNkulunkulu futhi uthi Noah, ngifuna ukuthatha izilwane ezihamba ngambili ezihlambulukile uyithathe uyifake emkhumbini. uNoah uyenza kanjalo, uyahamba ukhuluma nabantu, abantu
bayam-ignore uNoah ngoba bebuka isimo sikaNoah, noma bebuka uNoah ukuthi ngumuntu wasendaweni onganamsebenzi, ngumuntu wasendaweni ongabatshela ukuthini. Kodwa lithi iBhayibheli abalaleli le message uNoah abalethela yona, njengoba nathi sihambisa yona imeseji kaNkulunkulu abantu bangayilaleli. Siyafika isikhathi, uma sifika isikhathi uNoah uyakha, uma kaqeda ukwakha umkhumbi ngegofera uthatha ikolita iyawuhuqa, uma kawuhuqa uthatha ilwane, uthatha umndeni wakho ungena nawo emkhunjini. Lithi iBhayibheli uNoah sekangenile emkhunjini, uNkulunkulu uvala umnyango ngomkhulu. Uyaqala uzamqholo uyanda, uma uzamqholo, lithi iBhayibheli bayaqala abantu bayakhumbula ukuthi kukhona umuntu oke wafika wazokukhuluma ngokuthi asakhe nomkhumbi ngoba uzamqholo uyeza. Elizothi iBhayibheli bathe abantu nanoma besondele emkhunjini benokho emkhunjini ukuthi uNoah akabavulele, kwatholakala ukuthi uNoah akasakhona ukuthi abavulele ngoba akusinguwe wayekade evala umnyango. Uyana uzamqholo, uma una uzamqholo, lithi iBhayibheli uNoah benoNkulunkulu sebasenzile isivumelwano, uthi uNoah kuNkulunkulu sowuwakhile umkhumbi, sowuvalile umkhumbi, kodwa ngifuna ukuthi kube nefastera eliphezulu. The meaning yefastera eliphezulu yingoba funa sikhonze uNkulunkulu osekhaya ezulwini. Elizothi iBhayibheli uNoah sekakwenzile konke lokho, uyala uzamqholo, uma wala uzamqholo uNkulunkulu uyawubhubhisa umhlaba. Uma kawubhubhisa umhlaba, lithi iBhayibheli uNoah wakhala wakhipha ijuba ukuthi alihambe locheka amanzi ukuthi sayehle kangakanani, lahambe ijuba langabuyi. Eselindile kanjalo uNoah, uma kasuka lapho ukhipha igwababa ukuthi kalihambe igwababa liyocheka ukuthi amanzi sewangakanani. Liyafika igwababa, lifike lithola ukudla, lihlala phansi igwababa liyadla. Siyafika isikhathi-ke bazalwane, sowehlile uzamqholo, uNoah sekasele ney'lwane, sekasele nomndeni wakhe. Lithi iBhayibheli uma sibheka-ke wona uGenesis 8, lithi uNoah wamakhela uJehova i-altari. Sekamakhele uJehova i-altari, wathatha zonke iy'lwane ezihlambulukile wanikela emehlweni, wanikela umnikelo wokushiswa e-altari. Elizothi iBhayibheli uJehova wezwa iphunga elimnandi, wathi angisayi kubhubhisa umhlaba ngenxa yabantu. Manje ngifuna ukuletha into ethi, sihlobo sami, sinikezwe ithuba lesibili thina lokuthi u-Abraham uyadecide, u-Abraham uthi uzothatha unkosikazi wakhe nomhlobo wakhe omkhulu amthandayo okuwuLoti, bayaphuma. Mabazophuma uthi uNkulunkulu ku-Abraham, Abraham, uma ngabe kuba khona esizweni sakini okuqalekisayo ngiyakumqalekisa, kodwa uma ngabe kuba khona okubusisayo ngifuna wazi ukuthi loyo muntu loyo ngiyakumbusisa nami. Manje bengithanda ukuletha into ethi namhlanje bazalwane kunguLesine endizeni, ake sibe nephunga elinukelela kamnandi enkosini, ake sibe nephunga elinukelela kamnandi kuNkulunkulu, ake sibe nephunga elinukelela kamnandi kubantu. Abantu bazokwazi ukuthi babone umsebenzi kaNkulunkulu omuhle, balandele umsebenzi omuhle kaNkulunkulu, kodwa singabi leli phunga elinganukeleli kamnandi kubantu, baze abantu bazonde umsebenzi kababa uNkulunkulu ngokwenza kwethu kungekho kahle. Ngithanda ukuletha lokhu nje bazalwane namhlanje endizeni kunguLesine ukuthi ake sinukeleleni kamnandi enkosini, ake sinukeleleni kamnandi kubantu, ake silikhulume kamnandi izwi kababa uNkulunkulu, ake sisixoxeni kamnandi indaba zikababa uNkulunkulu, kodwa siyekele izinto ezasemhlabeni ezingeke zizasiza. Ngoba uma sibheka umaGalatiya 5 lapha ku-22 uthi kuney'thelo zikamoya. Sibonga mfundisi kusikhuthaza, sibonga kusikhumbuza ukuba sifanele ukuba sibe nenkonzo yokulalela ekuyiyona ebalulekile emntwini. Usasho njena ukuba kufanelekile silalele, kungabe ukuthi kusemakhaya noma kusemsebenzini noma ikephi, kodwa nje sibe nayo inkonzo yokulalela. Mfundisi siyabonga, engathi uNkulunkulu angakwenza kahle, engathi uNkulunkulu angaba nawo akusize. Siyabonga, ukhulume kahle, kusebenzise kahle uNkulunkulu. Mfundisi Lize siyazi ukuthi